Sanibonani, umqeqeshi wensizwa lo. Kunensizwa nje ekommentile yathi wenze njani mawukuthi uchacha nentombazane? Uchacha nayo ingane wenze njani ukuze ibe nentshisekelo lokhu niqhubeka phela nitshethile ukuze kugcineni ingane uyiwina inhliziyo. Bebuza kanjalo. Yabona, ngifuna ukukutshela nje mfowethu ukuthi ngeke intombazane uyiwina inhliziyo ngokuthi ugcine ngokuthetha nje kuphela. Ngeke ungayaphi uyephi ngeke uzoyiwina. Ngizokwenzela isibonelo. Ake sithi mhlawumbe uchacha nayo intombazane for 3 days, yabo. Ake sithi mhlawumbe uchacha niqala ngo-9 kuze kushaye u-12, yabo. U-9 wasebusuku kuze kushaye u-12. So uyabona isikhathi esiningi kanjani leso. For 3 days niyachatha nje. So into ozoyenza mangabe nichatha lapha, ingane uzoyivezela konke oyikona ukusuka kwakho nokuhlala. Ifayila lakho uzoliveza ukusuka nokuhlala ukuthi wena nje through chatting, yabo. So ke ngesaba khona isidingo sokuthi ingane ifuna ukuhlangana nawe, because vele siyakwazi efonini usuyichazile ukuthi umuntu okanje okanje usuyichazile. So ke ngesaba khona isidingo sokuthi ihlangane nawe. Ngeke isasibona ingane ukuthi ihlangane nawe nazane kangcono. Usuyichazile efonini ukuthi umuntu okanjani. Okay, ake kuthiwe ke seniyahlangana nayo ingane. Nizokhulumana, yabo. Ayikho into enizoyikhuluma ebambekayo ngoba ingane isiyakwazi. So wena into ozobusuyenza lapho uzobe usuphinda lezi zinto osuyichaze efonini. Uyabona ukuthi ingane uzoyibhora lapho, yabo. Ingane izobhoreka because isiyakwazi. Senihlangene manje but manje wena uzobusuphinda lezi zinto oyichaze efonini. So mfethu ungabolenza lelo phutha lokuthi ujaha ukuchacha nengane nikhuluma into engayindawo, yabo. Because simple lento. Uthatha ifoni yenganeni, inamba yakhe, ufake i-airtime, ungajahi ku-WhatsApp, yabo. Ufake i-airtime mhlawumbe ya R5 mfethu vele uzokhuluma kakhulu. Ufake i-airtime uyamfonela, ungajahi WhatsApp ngoba mangabe WhatsApp ngihlezi ngisho ukuthi ungam-WhatsApp umuntu ongamjwayela ngoba uzibeka emathubeni lapho ukuthi into yakhe ingaphumeleli, yabo. So ke mfonele, faka nje i-airtime encane R5 umfonele, uhlela usuku nayo ukuthi nibonane. Simple kanjalo. Ukuze phela nizokwazana nayo. Yabo uma senihlangana nizokwazana kangcono, understand ukuthi uyithekene njani, yabo. Because phela ufuna ukuthi nibe connected emotionally, nazane kangcono ukuze phela mangabe senihlukene engasekho eduze kwakho akwazi ukuthi akucabange, yabo. Akwazi ukuthi akucabange, akwazi ukuthi athathe ifoni yakhe aku-WhatsApp athi hey bengikuchecka nje ukuthi usuku lakho lihamba kanjani, noma akufonele, yabo. Akuchecke ukuthi kuhamba kanjani empilweni yakho, yabo. Usuke wenze kahle mangabe wenze njalo. Hayi ukuthi ujaha ukuchacha nengane ubigwala ubugwala lobo, yabo. Uhlela usuku nengane nibonane, nibonde, nazane kangcono. Simple kanjalo, yabo. So ke njoba ngisho mfowethu ukuthi ngeke uyiwine ingane ngokuthi nichatha, wento yenzayo uhlela usuku lokuthi nibonane. So mangabe senibonana ke angithi usuke ehleli ngasithi nihlele etafuleni, uyikhiphele nje ingane endaweni right engabizi but right, yabo. Ziningi indawo right engabizi ongakhiphela kuyona ingane la khona ngene niphazamiseke enizothola ithuba lokuthi nazana. So senihleli uhleli ngapha uhleli ngale like kwi-That's My Family. Ngijwayele ukubona nje amanye amajiti enza iphutha lokuthi umjiti uthola ukuthi uyena okhuluma kakhulu okudlula intombazane, yabo. Ukhuluma like 60% wengxoxo uyiphethe, 40% intombazane umjita nje ukhuluma u-60 thekeni ikhuluma u-40. Okuyinto e-wrong leyo, i-wrong leyo nto ngoba ekugcineni phela yeza umjita wena. Angithi ayisithi nihleli kanje etafeni ba uhleli ngapha yena uhleli ngale. So ke like uphethe ifile lakho elukusuka kwakho nokuhlala kwakho, naye ngale uphethe ifile lakhe. So ke wena into ewukhiye mangabe uhleli kanjalo ukuthi iphetshe elilodwa lakho mawulithi phenqa lakho ifile yakho, yena menza ukuthi aphenye abe u5 awakhe amapage noma ngaphezulu. Okuchaza ukuthini ke mangabe nixoxa, yabo. Umbuza imibuzo aphendule phela not like i-interview, yabo. I-interview ingane mangabe wenze njalo uzoyibhora ingane. Ubuza imibuzo esangxoxa, yabo, but wenza sure ukuthi ekupheleni kosuku yena ifile lakho lazi ukusuka nokuhlala but yena elakho akalazi lonke, yabo. So wena umnikeza u20%
yena ukunikeza u-80% wakhe. Ngani? Ngokuthi ubuze imibuzo esanxoxo, uhleke, usmile enganeni, kube mnandi, yabo. Hhayi ukuthi kube wena odominate ingxoxo, because vele amathekeni ayathanda ukuxoxa, yabo. So wena into ongayenza, abantu bayathanda ukuxoxa ngabo. So iskill noma i-gift ongamnika yona ukuthi ulalele. Abantu bayathanda ukukhuluma ngezinto zabo abazenzayo empilweni, abazi-achieve-ayo, yabo. So wena into ongayenza ukuthi ulalele kuphela, ubuze imibuzo irrelevant, yabo. Ungabuzi imibuzo like inkolo, lezo zinto kumele uzi-avoid ngoba izona ezibanga ukuthi ingane ugcina usuyithena off. Buza nikhulume ngenkolo because lapho nizogcina seniphambana, yabo. Noma mhlambe ngalo uthando nje, yabo. Uthando wena xoxa ziningi futhi izinto engingaxoxa ngazo, but avoid lezi ezi-sensitive ezingagcina ukuthi mase nihlukana ingane ibone ukuthi hayi ngeke lo akayona imesh yami, yabo. So-ke mfowethu ngeke iwine ingane ngokuthi ni-chat nje kuphela. Wena into ongayenza, hlela usuku lokuthi nibonane nengane nazane kangcono. Ilula kanjalo lento mfowethu. Ngiyathemba uyawuzwa mfowethu lo myalezo. So mangabe uzwa mfowethu, into encane ongayenza ukuthi usubscribe kule channel, because mfowethu mina nawe kusakuningi emele sibonisane kona, siqhubeke sephambili. Shabuke mfowethu.